wathinta abafazi, wathinta imbokodo, wathinta abafazi. Viva MK Youth League, viva! Viva MK Youth League, viva! Viva Mtamusha Zabalaza, viva! Ngiyathanda ukuthatha leli thuba ngibingelele kubuholi bonke obukhona from kwi-region, ngibingelele kubuholi bonke obukhona from kwi-sub-region, ngiphinde ngibingelele kubona wonke ama-ground forces akhona, bona bonke abantu abasha abazabalazayo bomkhonto wesizwe, ngibingelele iy'ntombi iy'nsizwa, ogogo, omama, omkhulu, amandla! Niyabasabana! Comrade, ngicabanga ukuthi iy'nsuku esisele nazo kube seke washo u-leadership okadela ngaphambili ukuthi zi-very few. So njengoba zi-very few lezi iy'nsuku esesisele nazo, we are left with few weapons as well. So i-weapon esisele nayo yokuqala ucross. Njengoba sisele nale weapon esisele nayo, if we take back our minds, remember sikhumbula 1976, abantu abasha noma kunabantu abalwa belelo lenkululeko abanye balwa ngegazi labo. But unfortunately ikhehla lethu noma ubaba wethu uGede Hlekisa uNcamane uMsholozi wasipha inkululeko njengamanje, ake silwe ngokuvota. So kusho ukuthi wonke umuntu unelungelo lokusebenzisa ilungelo lakhe lokuvota. So i-message yami of support ithi sabantu abasha, let us be a forefront of making a unit within Moses Mabhida. Let us be a forefront of making sure that lama election ay success. Because if sibheka uma ngabe sizokwenza show lama election ay success, lokho kuzosinika indlela zokukhululeka. Ziningi izidesibhekana nasabantu abasha, ezinye zazo abantu abangangathi bagcwele kuma-drugs, abanye bahleli emakhaya abazi baphume baye ngaphi. Insiza kwenza izinto asinazo. So the only option esinayo njengobula ukuphuma la uye kulele yakhona. We preach one gospel song of umhla ka-29 May. We make sure ukuthi nalabo abanye abantu bona bakhe into zabo noma bafuna ukwenza into ezihlukile with i-directive of i-office esilidayo asihambisani nabo, but thina ke siyazi iyodwa njengamanje umhla ka-29 May. So ngicela ukuphosa inselelo kubona wonke umuntu omusho la ukuthi lama election are very personal. If it's a very personal, this is our chance to fight for what belongs to us. So ngesikwazi ukulwa uma sizoba ngemuva, but sizokwazi ukulwa uma sizokwenza sure ukuthi njengoba siyi-majority even in the voters roll, we make sure leyo majority iyabonakala ke la ku-MK. Amandla! Yabonga Director.